ukuthwala akusiyo into yey'ngane futhi akusiyo umdlalo. Kukhona khona kodwa sekukhona nembombayi, kodwa imali iyahamba. Uye uthi-ke uma usufika-ke laphana-ke lo muntu-ke isikhathi esiningi uye ekudonse ngendlebe ukuthi ungalinge uxoxele noyedwa umuntu, kodwa kufuneka kube ukwazi kwenu nobabili. Kodwa uthi uma umfica laphana, umfica khona unabantu abaphithizelayo asebenza nabo. Siyazi-ke esikhathini samanje abelaphi sebaba nama-bodyguard, ufice kunanama-bodyguard ney'moto nje ey'ningi egcekeni. Inyanga-ke uyibona ngakho ukuthi ibe nomuzi ohlakaniphile. Kunento etholakala laphana siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla-ke sithe ake sizokhuluma ngesithwalo sebhokisi abaningi abajwayele ukukhuluma ngaso, kodwa namuhla sizokhuluma ngalesi sangempela futhi esesikhathi samanje, ngoba akusesiso lesiyana sesikhathi sakudala. Sizophinde sikhulume ngamadoda omgede, noma amadoda omgede akufakela imali usuku nosuku, okanye ukuthwaliswa ngamadoda omgede atholakala emgedeni. Lokhu kwesimanje, hhayi lokhu akwakuqala, ngoba engathi akusenzeki manje. Abantu baya-mislead-a, bakhohlisa abantu. To cut matters short, let me go straight to the point. Isithwalo sebhokisi-ke kuya ngokuthi-ke lo muntu-ke othi uzokuthwalisa uthi fika nalo, noma ethi unawo amabhokisi yena, ngoba phela uma usubonakala uthenga ibhokisi, usuntanta nebhokisi, koze kwakhe iy'nsolo ey'ningi ukuthi kwenzakalani, okothi noma usucebile kube khona abantu abazoba ney'nsolo ukuthi sake sambona enza ukuthi. Uyabe sekutshela-ke ezinye izinto oy'phathayo, indlela enza ngayo, ngoba phela abantu benza ngey'ndlela ey'hlukene. Ukuthi mina nje ngifuna ukukubeka emqondweni before uyi-engage kulezi zinto ey'kanjena, ngoba phela ukuthwala akusiyo into yey'ngane futhi akusiyo umdlalo. Kukhona khona kodwa sekukhona nembombayi, kodwa imali iyahamba. Uye uthi-ke uma usufika-ke laphana-ke lo muntu-ke isikhathi esiningi uye ekudonse ngendlebe ukuthi ungalinge uxoxele noyedwa umuntu, kodwa kufuneka kube ukwazi kwenu nobabili. Kodwa uthi uma umfica laphana, umfica khona unabantu abaphithizelayo asebenza nabo. Siyazi-ke esikhathini samanje abelaphi sebaba nama-bodyguard, ufice kunanama-bodyguard ney'moto nje ey'ningi egcekeni. Inyanga-ke uyibona ngakho ukuthi ibe nomuzi ohlakaniphile. Uma ikhuluma ngesigodlo, asisakhulunywa ngalezi ay'godlo zakudala, manje kukhulunywa ngento yamanje, qhuma isitini manje. Uyasithola isigodlo singenabo utshani, uyasithola nje sikhandwe nge-tiles, mase kwenziwa-ke indlela yokuthi kube comfortable for abantu abadala. Ake ngiqonde kule nto. Yabona-ke uye uthi-ke isithwalo sebhokisi-ke into eyenzakalayo uthi uma ufika kukhishwe-ke leli bhokisi, uma usebenziswa-ke imigilingwane, ngoba phela iy'thwalo kwakhona ukuthi kuxoxwe ngazo lana, akusizi izinto ezokuxoxa ngazo lana, kodwa ngoba sekuyinto eseyenzakalo ngokufika ka-social media, sesiyakwazi ukuthi sixoxele abantu, ngoba kwesinye isikhathi sisuke sithumela umlayezo wokubaxwayisa, ngoba abantu siyabazi bathanda izinto abantu, kanti namathuba emisebenzi esikhathini samanje awasekho. Kanti vele-ke la e-South Africa noma emhlabeni jikelele kufuneka kube khona into ongathi ubhizi ngayo, ukuze kungabonakali uma usucebile ukuthi nakhona into esolisayo, noma uma kukhona abantu abasolayo ukuthi khona okwenzayo, ukuze kungasoleki kufuneka kube khona into obhizi ngayo. Uye ubeke usufikwa-ke futhi-ke abathwalisani-ke ey'godlweni zabo, kuye kuthathwe iy'moto nje kuhanjwe kuyiwe kude, mhlawumbe ebe uthole ukuthi unesigodlo ehlathini, futhi elikude nje eliqhelile nabantu, la okungekho muntu khona, ongathi noma kwenzeka ukhala kungezwa muntu. Kugitshelwe-ke kuhanjwe naleli bhokisi nale mithi-ke ezosetshenziswa. Uma kufikwa lapho-ke, mase kufikwa-ke ibhokisi liyavulwa. Lamabhokisi-ke ama-casket anama-screws, evulwe-ke uma usucatshwa-ke wenziwa yonke imigilingwane. Angifuni ukungena deep ngoba akaze ngithwale, ngoba nina niyahlupha, nisuke mase nijaja abantu, mase nithi hhayi kushuthi nakho lokhu kuthwele.
kanti cha, akaze ngikwenze. Ukuthi mina ngifuna ukukuvula umqondo, uyeke ukubhayiza, ukuyeke ukuba u-17 udlala abanye o-17 bekuxhaphaza. Kuye kuthi-ke uma kufika lapho-ke livulwe-ke ibhokisi, livulwe mase kuthiwa ngena phakathi-ke, uma usungenile-ke phakathi, mase-ke benza imigilingwane. Akubi-ke isikhathi esifishane, kuba isikhathi eside, kwenziwe nezinto nawe ezikuthusayo, akwenziwa futhi emini, akuvamisile ukuthi kwenziwe emini, kwenziwa ebusuku. Kothi mase bekufakile-ke lapho, mase bekuvalela-ke phakathi, wena ngoba usukwazi ukuthi phela uzoqina, uzovuka. Bayakutshela futhi ukuthi uzoceba kanjani, ukuze umcebo uzowuvuselela kanjani kanjani. Bekutshele futhi ukuthi lento ingathatha more than 20 years or 15 years kuya phezulu. Mase belivala-ke ibhokisi-ke kanjena, uyazi-ke uma ngabe ulele kula mabhokisi-ke uma livaliwe ukuthi nakanjani ngeke ukwazi ukuphuma. Baqala uku-calculate-a lapho ukuthi kanti uyayibhayizela vese ukuthi wena uvume ungene ebhokisini, ekubeni wazi ukuthi uma kungathiwa akusaphumeki kungenzakalani. Mase bebona-ke ukuthi hhayi sandla, imali njalo ishiwe le ekhaya, usukhokhile u-100,000 noma u-200,000 noma u-300,000, kuya ngawo lowo muntu ukuthi ubethe malini, ngoba imvamisa i-deposit kuba yi-full paid. Isithwalo, imali yesithwalo kuba yi-full paid, akuzi kungaba nama-deposit ngoba kusuke kwenzela kube ihlangana hlukana. Uma usuvalelwe-ke lapho-ke vese baningi bona, wena uwedwa. Uma usuqalile-ke uvalelwe-ke besho ukuthi bazokwenza njani, benze njani ebhokisini, mase uyaphuma. Excuse me. Uyothi-ke uma usuvalelwe-ke belithathe-ke ibhokisi beliqukulisane-ke leli beliphose odongeni olude, udonga lolu ndize lapha liyophahlazeka phansi, akugeji nakancane ngoba nisey'ntabeni, akugeji, vele uzofa uthanda ungathandi. Besuke lapho bey'thathele iy'moto zabo, beyoy'gezela ngey'ntelezi zabo, bey'buyele bekhathe le mali lena, behlukaniselane, wena usale udliwa amanqe. Uma kuwukuthi utholakele noma awutholakalanga, akusondaba yabo, abahlangene nalutho naleyo nto, nabo bayihlanganisela impilo. Yikho-ke nje bethi ungatsheli muntu uma uyothwala, ngoba izinto ey'suke yizokwenzeka khona kungenzeka kube ungabe usabuya, kuphele kanjalo, ungaziwa ukuthi washonaphi. Uyoyitholela uma kwenzeka uyitholele, uma ungatholwanga awutholanga, akusondaba yabo. Futhi bayaqala-ke ukulandela ukuthi ena kwenzakaleni, khona nabantu abasolayo yini noma abanjani. Bengisho lesi-ke engisaziyo samanje mina, angisho ukuthi uma kukhona umuntu othi uyasenza naye wenza njalo, kodwa ngixwayisa umuntu ofuna izinto ey'sheshayo ukuthi ebe-wash or ebe-aware. Ngithe ngizokhuluma nangamadoda omgede. Amadoda omgede nawo awalandwa emini. Ikhona-ke lento yamadoda omgede futhi yayikhona nakudala, namanje isekhona, ukuthi isikhathi samanje nesikhathi sakudala akusefani. Esikhathini samanje sekufuneka ube careful. Cela ningangibuzi kwi-comment section ukuthi mina zonke lezi zinto ngiy'thathaphi noma ngizazelaphi, ukuthi ngenzela ukuthi ngingakhulumi into. Futhi enye into engiy'qikelelayo ukuthi angifuni ukulokhu ngiphindaphinda into eyodwa, ngoba abantu bahlale bephindaphinda into eyodwa. Abantu beze becikeke becansi mhlambe kuyakopishelwana noma kuyathekelana i-information ukuze kwabantu. Lana-ke amadoda omgede-ke kuye kuthi-ke lo ozokunika amadoda omgede, ufika ney'nto zakho wena, ekutshele njengakho lokhuyana ukuthi uphatha ini nani nani nani, ekutshele ukuthi uphathani, kwenzakalani, kube njani, ekutshele futhi izimo ongase ubhekane nazo. Uye bese ethumela-ke oshayasibhamu bakhe-ke ngalana la kulelo hlathi enizoya kulona. Ngoba uma usunikwa-ke lento yamadoda omgede noma isithwalo samadoda omgede azokufakela imali usuku nosuku, awuhambi nalo muntu lo osuke uthwala kuyena. Ukwenza into uma usuyahamba wedwa, esho ukuthi hamba laphana. Nithi-ke uma senifikile lapho, kodwa imali usuyikhokhile already. Nithi-ke uma senifikile laphana, mase-ke kuma imoto, mase esho ukuthi thatha lokhu nalokhu nalokhu, uhambe uthi uma ufika laphana umemeze kanje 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 kanje. Uthi uma uhamba usathi uyangena, usungenile ehlathini, mase liyasha uhlamvu. Kathi kuqhuma uhlamvu, uthatha imoto uyayiqhumisa, nalabana abayihambela ngeyabo bayoficana khona laphana abahlala khona, abenza khona lezi zinto zabo, bathi isigodlo sabo. Most of the time-ke le nto ivamise ukwenziwa abantu bangaphandle, kodwa nabala eNingizimu Afrika sebeyayazi.
Besho ukuthi naye ushonile kuphelile kanjalo, abangeneke, uyobe usuyitholelwa-ke amaphoyisa, udutshuliwe, kungazi ukuthi bekubangani, bekwenzenjani. Ngiyacabanga ukuthi kuyayikhanda isense lento ekade ngiyikhuluma. Abanye bacansi siyadlala noma senza i-comedy, kodwa omunye uyoyibona lento engiyishoyo. Ngiyabonga-ke ukulalela kwenu nokubukela kwenu. Ningakhohlwa-ke uku-subscribe-a, nishere, ni-like, ni-comment. Ngokuzayo ngifuna ukuchazela abantu ukuthi esikhathini samanje, ngoba iy'nyanga seziningi kanjena, uma ufuna ukuba inyanga eyaziwayo futhi ene-history ukuthi yaqalaphi kanjani kanjani, ngizomtshela ukuthi kumele wenze njani, ngoba ziningi izinto engisazokhuluma ngazo, ziningi kakhulu. Ake ngingawasho amanye ama-topic, ake siyibambe okwamanje. Siyabonga.